ubuphelele media. Wakhiphe inhliziyo elitshe wafaka inhliziyo uJesu yamangalisa inhliziyo. Sanibonani bakhwanazi. Wakhiphe inhliziyo wafaka inhliziyo uJesu yamangalisa inhliziyo. Sibonga kakhulu ukukhelela ukhaba umphathi wohlelo. Sikhuleke Ndonga, Nkosi yesizwe, inkosi yalapha kwaMkhwanazi. Sikhuleke emakhosini aseNdlunkulu akhona, inkosi yakwaMkhwanazi kwaDlangezwa Shamase, nenkosi yakwaMkhwanazi eqhamuka eSwatini, nabantwana bonke baseNdlunkulu yalapha kwaMkhwanazi. Sikhuleke kubantwana baseNdlunkulu abakhona, umntwana waseNxangiphelile okhona phakathi kwethu, umntwana uThuthukani kaMcwayizeni kaSolomon, nabantwana bonke abakhona abathunywe yisilo nonobhala ehhovisi lesilo. Sihlalo wendlu yamakhosi lapha esifundazweni, inkosi uShinga, esichaze kabanzi ngokohlelo likahulumeni ukuthi lihamba kanjani. Umhlonishwa imeya yesifunda uMkhanyakude, ukhansela uPhumalo, imeya yalapha ekhaya inkosi uMtubatuba, ukhansela uMthethwa, namakhansela onke akhona, umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi. Siyabonga Ndonga ukuba khona kwakho, siyayiqhenya ngawe Ndonga, ngoba mawuqhamuka igebengu ziyahlakazela. Manje abakhwanazi banetiye ngoba ihlombe enishayele ngayo uGeneral Mkhwanazi alifani naleli lami. Ngiyalizwa nje lelo hlobo ukuthi njani. Kodwa uGeneral emi lapha kuze kwashaywa ngisho amagwena. Ngithi ninetiye bakhwanazi, ngoba uma kusuka uGeneral ezokhuluma nize nakhipha nama-cellphone kumshutha. Mase kusukuma mina ama-cellphone aselwele emakhukhwini. Manje ngithi angibike Nkosi yesizwe ukuthi cha, isizwe osiholayo Ndabezitha sinetiye. Ngibingelele zonke iy'nduna ey'khona, umphakathi wonke ohloniphekile. Umphakathi ohloniphekile angisasukumi nalutho, ngoba okwami ukuzogcizelela inhloso yalomhlangano ukuthi emphakathini esihlezi kuwo wenkosi kube nokuthula nozinzo. Njengoba nibona iflag lase-South Africa lila, liwuphawu lokuthi lokhu esizokhuluma kwesekelwe umthetho. Ngakho-ke ngiyawucela umphakathi ukuthi ulalelisise ngoba lokhu engizokukhuluma lapha kwesekelwe umthetho.
ngoba konke esikwenzayo kumele sisekelwe umthetho. Awamaningi amaphuzu engizokhuluma phezulu kwawo, mathathu nje kuphela bese ngihlala phansi. Elokuqala lithi iphuzu, lelizwe simkulo izwe labakhwanasi. Asilaleleni ngoba ngifisa ukuthi silalele siphane indlebe ngoba ngifisa ukuthi bese kwenzeka into ephambana nomthetho. Manje ke ngithe e-office abagaye lokho okuthiwa ama-maps egawe ofisini lakwakhotha kuyihhovisi likahulumeni. Manje lama maps ngizowashiya enkosini yakwaMkhwanazi ukuze umuntu odidekile inkosi inika imap mahhala. Ngoba njengoba inkosi uShinga isichazile, isizwe nesizwe silawulwa ingcele. Yingakho ke kunama maps anjena awu283 ngoba amakhosi lapha kwaZulu Natal awu283. Inkosi nenkosi ine map esho igodi zayo. Igodi zalapha kwaMkhwanazi zingamashumi amathathu 30. Eyisemthethweni le head office eMaritzburg ukuthi makukhulunywa ukuthi isizwe sakwaMkhwanazi kwaMpukunyoli zingaki igodi eyisemthethweni ezibhalisiwe ziwu-30. Isigodi nesigodi kunemngcele yaleso sigodi. Bese kuba khona induna eqokwa inkosi ngokwesigaba sika section 29 womthetho. Inkosi eqoka induna. Manje ke ngeke ngifunde zonke induna kodwa ngizokhetha kuphela igodi ezintathu ezakhele lapha iDukuduku ndabezitha okuwuzwelenelisha kube uDukuduku kube uPhula noMathiya. Ngikhuluma ngegodi ezigunyazwe uhulumeni ukuthi lezi igodi ezintathu ezakhela uDukuduku zingaphansi kwenkosi yakwaMkhwanazi. Yingakho besigqugquzela ukuthi abantu abeze emhlanganweni ukuze beyizwele ukuthi uhulumeni usebenza kanjani. Ezweni elisha induna yakhona uDube Sipho Dlozi. uDukuduku induna yakhona uSithole Almon Mkesini. uPhula noMathiya zimbili induna, umsane bese kuba umsweni. Manje kule map enginike inkosi lezi zaseDukuduku igodi nisikile ngase ngizenza zabankulu ukuze ovukwa isilungulela sokuthi ufuna ukuphatha abantu aqale lapha kule map. Usekhona umphakathi. Ngakho-ke njengoba silapha siwuhulumeni sizogqugquzela ukuthula
nehlala kahle nokuzwana nokwamukelana sonke sihloniphe umthetho nesigaba somthetho. Lapha ezweni labakhwanazi kuneminyango eminingi kahulumeni eneyindawo. Kukhona indawo engaphansi kweDepartment yakwa-Forestry and Fisheries, umnyango wezamahlathi. Kunendawo engaphansi kwa-Public Works wala esifundazweni. Kunendawo engaphansi kwa-Copter. Kunendawo engaphansi kamasipala. Yonke le minyango eyakhele lapha isizwe sakwakhwanazi umthetho okuthiwa i-Intergovernmental Framework Act uthi yonke le minyango ayisebenze nenkosi yalapha kwaMkhwanazi. Ngamanye amazwi, uma umeya walapha enkosi uMtubatuba, umeya uMthethwa ezophasisa usomqulu wentuthuko edidiyelwe okuthiwa i-IDP, uma kungekho lapho okusayine khona inkosi yalapha kwaMkhwanazi angiyiphasisi leyo IDP ngoba ubukhosi buyingxenye yokuphathwa kwabantu kuleyo ndawo nakuleyo ndawo. Yingakho amakhosi enendlu yawo le esifundazweni eholwa inkosi ehloniphekile, inkosi uShila. Lapha eMkhanyakude kunenkosi uGumede okuyiyo ehola amakhosi ukuze akwazi ukuxhumana neminyango kahulumeni. Ngakho-ke sizochaza lolu daba ngoba kumele sixakwe yinto engamele isixake, ngoba abaningi babengamqondi ukuthi uthini umntwana wakwaPhindangene ngo-1994 uma ethi akuphelele lapha eNingizimu Afrika uma amandla amakhosi engacacisiwe. Wayelo lalokhu umntwana singavele kusukuma umuntu ekuseni ayibize lenkosi. Wayelo ukuthi konke kube semthethweni kulandele isigaba sobukhosi. Sengiqedile-ke ngephuzu lami lokuqala. Sengiza-ke manje ephuzweni lesibili ngoba acelile amaphoyisa ukuthi umhlangano wethu usheshe uhlukane usakhanya. Iphuzu lesibili lalelani-ke bakhwanazi. Akaze isilo sibeke umnumzane uNcube njengenkosi. Ngomhla ka-31 October ngangikhona mina emhlanganweni eMashobeni. Asikazi ungayebo wonke amavidiyo ongawathanda. Asikazi isilo sibeke umnumzane uNcube njengenkosi. Ngakho-ke uma kukhona umuntu oyibiza ngenkosi akekho emthethweni lowo muntu lowo. Ngakho-ke ngiyafisa siqonde lokhu bakhwanazi ngoba abakhwanazi abasegcekeni eNdlunkulu. Inhlonipho thina siyifunde lapha kubakhwanazi. Abakhwanazi bayisibuko sokuthi isigaba sobukhosi sihlonishwa kangakanani. Ngakho-ke akaze nangelodwa ilanga isilo sibe nongabazana ukuthi lelizwe leli labakhwanazi. Asikazi isilo simemezele inkosi phezu kwenye inkosi ngoba ikhona inkosi nansi inkosi yenu bakhwanazi. Kungani ngithi isilo asikabazi? Ingani ngonyaka odlule ngo-October 2024
Ngathulwa isilo ukuthi njengoba lokhu kufika amakhosi ezothela amanzi iphi inkosi yakwaMkhwanazi. Sathi hawu besikubeke ngemuva elistini ezuleni phezulu. Bathi isinkosi ayize phambili elistini. Ngoba inkosi ngeyalapha ekhaya. Nangempela inkosi yafika iphelezelwa umndeni, iphelezelwa zinduna, izothela amanzi. Ngakho ke ngeke isilo sihloniphe inkosi ngokuthi ayizothela amanzi bese kuba isilo futhi esiphinde singenzi ngendlela. Ngakho ke ngiyafisa ukuthi bakhwanazi siqonde lokho ukuthi umnomzana uNcube akaze amenyezelwe njengenkosi emenyezelwe isilo. Thina esikhulele lapha emakhaya siyazi ukuthi inkosi uSomkhele izalwa lapha eNdlunkulu. Umntwana uNtshilika kaSenza ngakhona. Okuthe amangisi esehlangene noMandlakazi kulolwa imkhonto ibhekiswe oSuthu, usilo sasoSuthu, uMabonga woSuthu, isilo uDinizulu kaCetshwayo. Bafika lapha kwaMpukunyoni bezoncenga inkosi ukuthi ayiphenduke, iphendukele isilo, yanqaba inkosi. Yathi uSuthu yona inkosi. Ngakho ke bakhwanazi nini uSuthu olukhulu. Yini kumele nihambe phambili ngenhlonipho yokuhlonipha isilo. Ngoba umlando uyaniphoqa. Ngoba okhokho benu baze bahamba kulelizwe bevikela isihlalo. Bekhulele esihlalweni. Nani bakhwanazi silindele lokho kini ngoba sikhule kunjalo. Ngakho ke namhlanje mphakathi ohloniphekile bonke kade bedidekile. Akuphela ukudideka, asikazi isilo siphakamisa inkosi ekuthiwa uNcube lapha ezweni labakhwanazi. Inkosi uShega ichazile ukuthi ukuze umuntu abe inkosi kuba nesitifiketi esayinwa uNdunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli. Ileso certificate esigunyaza umuntu ukuthi abe inkosi. Mayisephethe leso certificate siyamthatha simphelezele siyomethula esilweni ukuze isilo liphelelise usiko lokuthela amanzi nokugcoba kwenkosi. Kule weekend nje esiyakuyo kunenye inkosi ezobigcotshwa isilo. Inkosi ke leyo nizoyibona la ku-TV. Sizosukuma isilo siyoyigcoba kube khona nohulumeni. Ngakho ke siyanxusa namhlanje ukuthi uma kukhona umuntu ohamba ebiza imhlangano ethi hey abakhwanazi bayasutha bayadla abakhwanazi lenanilambile. Ayiphele leyo mhlangano ngoba yonke emthethweni. Isilo sinelungelo lokuthuma noma ubani imthuma imisebenzi yaseNdlunkulu. Singamthuma nangumeya isilo sithi awuphuthume ungenzele lo yamsebenzi. Isilo singamthuma uNcube sithi Ncube gijima ungenzele lo yamsebenzi. Akusho ukuthi lo muntu lowo useyinkosi. Manje ke ngiyafisa ukuthi sigweme kukhona abantu eksena abafike kimi general bathi bathunywe inkosi uNcube. Ngathi ayikho into ukuthi kuthiwe inkosi uNcube. Akekho umuntu njalo iyodwa inkosi lapha kulo masipala inkosi uMkhwanazi. Mawusuke uthunywe isilo
sengenzela ukuthi nawe isilo masekuthuma kusasa uyalinda mase sikuphakamisile ulinde ukuthi imiphi imisebenzi engizojutshwa yona njoba isilo siphakamise uNcube bekumele alinde ahlale phansi alinde ukuthi ngithunywa nobani ngiyokwenzani ngibuyisele umbiko awukwazi ukuthi ungakaniki umsebenzi bese uhamba ubize ithangami zabeyindaba ukhuluma ezindabeni uhamba ukhulekelwa uhamba ubize umhlangano wenze ithembiso engeke ifezeke ngoba uyalinda mawusaphakamisiwe ulinde uzothe awuhambi uxhomondela ugagamela manje ke ngiyafisa ukuthi njengoba kuza amaholidi bakhonazi singadideki akekho umuntu ongaphuca ilungelo inkosi yenu ukuthi kubuse yingakho isilo sathi ayisheshizi inkosi yakwaMkhwanazi ukuphelelisa usiko ngoba isandla sokuphotha kwesilo inkosi yenu ngakho ke ngiyafisa ukuthi kuphele ukudideka namhlanje Bakhonazi ngoba nakulezi igodi engiyibizile zilawulwa inkosi kaMkhwanazi akekho omunye umuntu ongabeka induna ngaphandle kwenkosi laba bakwa-land claims bachazile ukuthi claim yafakwa ubani ngo-1998 nanokuthi umthetho wakhona uhamba kanjani ngakho-ke ngiyacela ngoba thina asikho lapha ey'nkundleni zokuxhumana laba abasheshe baye ey'nkundleni zokuxhumana bekhuluma okungeyikho ko-Facebook asibanqande laba bathuma ama-voice note bekhuluma ukungahloniphi esihlalweni asibakhuze ngoba njengoba silapha nje sizogcizelela lokho ukuthi nangelilodwa ilanga ngeke isilo senze okungeyikho okuphambene nomthetho nangelilodwa ilanga ngakho sizogcizelela lokho ozokhuluma okuhlukile abe umuntu wayekhona emhlanganweni wangomhla ka-31 October ngoba ngangikhona isilo sikhuluma lolujaba ozohamba ebiza ngenkosi akabhasobhe ngoba icala lelo ukuyibiza ngenkosi ungesiyo kwenye district eMajuba kukhona owaboshwa wayehamba eyibiza ngenkosi engesiyo ngoba uhulumeni ogunyaza ukuthi ubani okuphela beyinkosi angithi uyabona nje lo jaha amaphoyisa akekho kulomqondo enguwo ukuthi amaphaphu phansi izulu siyisizwe esodwa ngaphansi kwenkosi uMkhwanazi inkosi yethu yona ebhekele izwe ibhekele ingonyama thina Bakhwanazi singabasegcekeni endlunkulu ngeke nangelilodwa ilanga sikhomba isihlalo ngomunwe Bakhwanazi singakhonjwa abanye hayi Bakhwanazi ngakho ke ngizogqugquzela ubunye sizwe senkosi ngizogqugquzela ukuhlalisana okuhle ngizogqugquzela ukwamukelana ngizogqugquzela inhlonipho esaziwa ngayo thina lapha kwaMkhwanazi ukuthi lo msindo obukhona umsindo ongamele ngabe ube khona ngoba vele kwavuka umuntu wayibiza ngenkosi engathulwanga lokho
ngakho ke thina esilandela umthetho esibuswa umthetho sizonixosa bakhwanazi ukuthi hayi ayikho inkinga ekhona isilo ngesenu sizovikelwa yini ngoba nina ningabasendlukulu abantu abasuke bethunywe isilo abafundi ukulinda bacijwe kahle bangayi emphakathini benze into abangathunywanga yona bangayi emphakathini bayibize ngento abangesiyo ngoba lokho kuphambana nenqubo omgomo yakithi kwaZulu uphambana nomthetho waseNingizimu eAfrika besizosho lokho general siwumnyango kwaHulumeni singuhulumeni wakwaZulu Natal ukuthi ngaso sonke isikhathi sihola undunankulu umhlonishwa umphemba siyohlezi sizisebenzi zabantu ngaso sonke isikhathi ngoba thina safundiswa umntwana wakwaPhinda ngene ukuthi ubukhosi buyini ngaso sonke isikhathi ngeke saphambuka kuleyo mgomo umntwana asifundise yona ngaso sonke isikhathi siyohlonipha sizivikele isilo ingonyama yesizwe samaZulu ngoba iluphawu lobumbano lwethu sonke njengesizwe iluphawu lwenqubekela phambili yethu iluphawu lokuthi thina njengesizwe samaZulu siyayiqhenya ngomlando wethu ojulile yingakho inkosazana yesilo sakwaNobamba umntwana uNtikili wathunywa lapha kwaMkhwanazi ukuzodla ubukhosi bakwaMkhwanazi ubasendlukulu lobo bukhosi badliwa budliwa inkosazana yenkosi ngakho ke abanye abangahambeza akusiba abakhwanazi abangabanga umsindo bawubhekise endlukulu ngoba nina niyindlunkulu nina nilusutho olukhulu ngakho ke ngalawo mazwi osesizwe ndonga sifisela inkosi unwelo olude simbongele bakhwanazi ukuthi libe nenkosi enomoya ophansi noma kuvuka ivunguvungu inkosi vele imoyizela ngoba uphawu lobuholi lona sibonge osushinga ukuthi uma isilo sizwa abantu baso bekhala bese silo simthuma ukuthi lilalele ngoba uphawu lobuholi lona okusho ukuthi isilo sethu inkosi enenhliziyo yabantu elalelayo ngakho ke bakhwanazi akonakele lutho asiqhubeke nempilo yethu sihloniphe inkosi sihloniphe induna ezibekiwe sibambisane nazo ngokwezigodi zawo bese ukuze makukhona omunye ozokhuluma okuhlukile kulokhu sazi ukuthi lowo akahlosile okuhle akahlosile okuhle uba kuzoba khona umuntu ozothi ukhulumela abakhwanazi akhulume into ezokhombisa ukungahloniphi isihlalo akathuniwe yini lokho ngakho ke ngalawo mazwi sifisa ukudlulisa ukubonga okukhulu umphakathi wakithi niqhubeke nihloniphane nazi ukuthi thina njengezisebenzi zenu siyohlezi ngaso sonke isikhathi siphambi kwenu usithokozise mhlonishwa umeya ukuthi njoba sizwa ukuthi umkhanya kude kuneyinhlelo zamanzi ezofika emphakathini ilokho esithanda ukuzwa intuthuko hayi umuntu ozovuka ekseni abeke induna zakhe singazazi ngoba inkosi unolibo
balayo njengohulumeni ukuthi le nkosi zalo ubani, baba mkhulu kwakubani, wabusa ngasiphi isikhathi, ukhokho kwaba ubani. Awukwazi ukuvuka ekuseni nje usuyinkosi. Noyihlo engakazi abe yinkosi. Akwenzeki kanjalo. Ngakho kasikadideki bakhwanazi. Wonke kuhamba kahle. Akekho umuntu ozoya ku-N2 ayovimba. Akekho umuntu ozovula umgangela ethi igoli liyadilika. Akho goli elizodilika. Sizobusa nje kahle njengoba kuzo uDisemba kube amaholidi, siphephe, siyivikele. Akekho umuntu ozosusa udweshu emphakathini. Ngiyocela-ke ukuthi ngoba sonke singabesihlalo sihlonipha isilo samabandla ukuthi abesilisa baphakame, sikwazi ukukhombisa leyo nhlonipho efanele ongangezwe lakhe nobe ngekho phakathi kwethu, siyazi ukuthi singabaphi. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayethe